Sanibonani bantwana basekhaya. Blessed. Umfundisi wama 2000 uyabingelela. Mhlaba wonke jikelele emagumbini omhlaba. Bantwana basekhaya ngithi ngizonazisa ukuthi uNkulunkulu uyanithanda. Unithanda kakhulu uNkulunkulu. Uthanda ukubona wonke umuntu participate nge-16 December, and then ngisacela ukuthi sibe nomkhuleko omncane wokungena enyakeni omusha. Wonke umuntu omthandayo uNkulunkulu kwamanje ngicela ukuthi athinte iscreen lapho. Sizama ukukhuleka manje bantwana basekhaya. Blessed. uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu uthandekayo, wena mdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu wabanye uNkulunkulu, wena ophezulu, wena osiphethe sonke ezweni. uNkulunkulu namandla, sicela ukuthi usiphe amandla sikwazi ukungena enyakeni omusha, usiphe nezibusiso. uNkulunkulu namandla, ngicela ukuthi ubheke kakhulukazi ingane zakho Nkosi yami ezilahlekileyo, sezingathi zingalizwa izwi elivela kuwe elishoyo ukuthi umuntu nomuntu kumele ayithobe emhlabeni wakho azokwazi ukuthola izibusiso. uNkulunkulu namandla, ngicela ungenelele ezindlini mhlaba wonke jikelele, ungene nasemaparlamente, ungene nasematrongweni nabantwana bakho aboshula into ezingekho besiyulunguleyo sengazuthi ungaba nabo. uNkulunkulu namandla, awena awuhlulwa yilutho, uyinsimbi edle ezinye insimbi. Angikhethelanga lo msebenzi lo ngiwenzayo mesiyulunguleyo, nginikeze uwena Baba Jehova uphakeme usemazulwini, ngicela ukuthi ube nathi. Amen. Bantwana basekhaya, ngizama ukunazisa ukuthi ireal ngempela iphethe umsebenzi omningi ohlukahlukene, and then for you to support us it is very good ngoba usenza ukuthi sikwazi ukuthi sifike la siya khona. Angithembanga lamabouncer wami nokwabona, ngithembe yena uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, umastandi omkhulu. So ngaloko ngichaza ukuthi for you to support us kahle kahle usenza ukuthi sikwazi ukuphumelela kulezi zinto esizenzayo. Nikhumbule ukuthi baningi abaprofiti bamanga, bakhona abaprofiti beqiniso. Abaprofiti beqiniso the most ba-attemptwe izinto zomhlaba. Angifuni ukugenelela kakhulu. uNkulunkulu uthi la emhlabeni usithumile sisonke, wonke umuntu nomuntu unomsebenzi wakhe kumele awenze. Yingakho umfundisi wama 2000 avule iplatform yabantwana abancane ukuthi they must keep on doing ama-talent wabo, babe busy ngama-talent wabo, bayekela ukufocusa entweni ezingekho. Yayibamba lento leyo because wena mntanami uyintombazana kusasa uzozithola sokhulelwe, baba umntwana umazi, uyingane unengane. Wena mntana sekhaya mfana omncane osafunda isikolo, kusasa uzozithola sobhema ama-drugs. It's better ukuthi ufocus ku talent lakhe, thayile udlala ibhola, artist. So kubalekile ukuthi uzamxhumana nathi sizokwazi ukuthi sikuthathe sikufake endleleni eright. So umfundisi wama 2000 uconnected, uwazana namanye ama-celebrities. So it is very simple ukuthi nawe kusasa ungazithola soyi-celebrity. Zithu indlela, uyakhetha indlela okuyona kumele uyithathe. Indlela enokukhanya, abantu abaningi bayayisaba, bafuna le ndlela le enobumnyama. Ukhumbule ukuthi indlela ezulwini incane ilingana nembobo yenaliti, kodwa indlela ebumnyameni ivulekile. So bantwana basekhaya ngizama ukuveza ukuthi uNkulunkulu khona mkhulu. Ngibonga abantwana abasupportile, ngibonga abantwana abazamile ukuvela ngelanga le-event nge-16. Kahle kahle kumele sihlephule unyaka manje nge-31. So due to ukuthi we always traveling, you understand lento leyo. So nemsebenzi futhi esinayo for unyaka nje ubuzocala mningi kakhulu. Ngithemba ngithi ngiyabheka ngelihlelo kamoya, ngiyabona ukuthi umzansi wonke lo ulimele ngama drugs akhona emhlabeni aqendezela abantu. So uNkulunkulu walula isandla wathi no,